Uyabona ke kodwa lento eyenziwe uMthandeni laphana mfana. Hey, yabona okubuhlungu kakhulu. Ngabe asiwenzi lama video la ukube usisi uZimiphi umlindile at least uMthandeni waphuma basebelwa behind the scene. Yabona sokubuhlungu kakhulu ukuthi okumele ngase celebrate akuwumfo kaNdlovu uGatsheni akusenzeki. Asisa focusile manje kuGatsheni sesifocus kule ndaba. Ngoba okubuhlungu funa le ndaba ibhebhetheka ngeside elibi. Yabona nje bhuti omdala ngikhonze kakhulu ingqwele la ngikhonze kakhulu ku TikTok ngiyakuhlonipha kakhulu. Ngike ngabona futhi ngathi uthisha noma uprincipal. Ngiyakholela ukuthi esikoleni nokulifaka iclass le research ukuthi izingane ama content abangayi understand abokwenza research. Ngicabanga ukuthi kuyobe kuyiliphutha kakhulu bhuti omdala ukuthi I good leader ingalidi ngeexample ngoba ngibone engazathi uthatha itheory otshelwe yona wayi apply wenza ivideo wakhohlwa ipractical into eneproof onobufakazi ukuze lapha eclassini leni le science manifundisa izingane ziyibone ireaction ichemical reaction mhlambe chloride ihlangana nemethane kumele nenze ipractical. So uma ngabe kuzoba nesimo esipractical kube nesimo esitheory ngicabanga ukuthi kodwa kusuke kukhona la ku wrong khona kwi thinking capacity yokuthi wena usungathatha into otshelwa yona ngenzwa bethi kunento enofakazi phela asilande kahle bhuti. Usisi Mashudula ingoduso yakho uyena phela benobhuti uKiss before ababize uMthandeni stage njengawo wonke ama artist. Ngicabanga ukuthi kule ndima entertainment unalo ulwazi olujulile mhlambe kunami. Stage into engiunderstandayo ukuthi kuno program director, stage manager, MC, ama security or DJ and stuff, right? Awukwazi ukuthi uvele uqhamuke ubhadazele stage ungakadlulanga wonke lama departments. Usisi Mashudula njengoba announce uMthandeni yena igreen light akayithathele ekhanda unikezwa program director okuyena ophethe ukuthi nje manje ngoba umenza simtholi asibe sifaka inkosi yamagcokama ngoba iseduzana bese ya pronounce bese ya announce usisi Mashudula stage as MC kumsebenzi wakhe ukudeliver lento atshelwe yona. Uyithathe phi usisi Mashudula leyo information ukuthi abafaka uMthandeni. Kuthi uMthandeni ushintsho DJ nani asikuboni kuma videos akade ku live thiwa ususu DJ wafaka wakhe or kanjani angisho ukuthi akwenzanga but asikuboni kuma video. So uma size impela siphumela obala sithi uvunywa ngokuthuya inkunzi uyabheda nani entweni esibonile bafowethu entweni esibonile engena njengawonke ama artist. Mina ngikubuzile kube kodwa ukuthi uma ngabe ube wrong ukuhlonipha isithunzi sawo umcimbi why bengasalindi ngoba besevalelisa vele sephuma eseshutha ama minutes asemphelele ama minutes ebenikezwe wona. Why bengalindi ukuthi aphunye bese beyiaggress emva kwestage le yanto. So thina sekumele siyibuke nje ngeso lokuthi hayi ube wrong ngani asinayisho ngeagreement esikhathi asinayisho ukuthi bebevumelane ngani asinayisho ukuthi bakhulumile behind the scene bathiwa bajike badumisa imoto bajike baphinde babuya but the question is bawadlula kanjani ama departments amangaka estage baba announce kanjani uma ngabe bengamele bengene stage. Enye into kodwa bhuti omdala iyayidinga logic ayayidinga logic iyayidinga logic ngicabanga ukuthi phela bhuti omdala uhlaniphe ngalendlela ebekubuka ngayo kodwa hayi kabi kodwa ke sengiqala ukungabaza hayi